Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekubene sehlakalo sokugqekeza kwasekuthathwa ke impahla isound ke ukusho lesetshenziselwa ke uma ngabe kusuke kuqhutshwa ke inkonzo kaNkuluNkulu. Lokhu ke kwenzeke ebandleni elibizwa ukuthi iChrist for All Nations, ibandla ke leli ke elilapha eExtension 7 mawuthanda ungathi ke indawo eseOkmore la eThembisa bude buduze nendawo yasecaleni. Okumangaza kakhulu ukuthi ke kubukeka kuphephile kakhulu lapha, kanti ke nalapho ibifa kwekhona impahla le esetshenziswa uma kusuke ke kuqhutshwa inkonzo kaNkuluNkulu ibukeka kuyindawo ephephile kakhulu. Kepha ke nakuba kunjalo bakwazile ke labo kabangabenzi bobubi ukuba ke bangene bayithathe baseke bephula. Sekuvulwe ke icala estation samaphoyisa eThembisa, kanti ke amaphoyisa azophenya. Sikhulumisana ke nomfundisi webandla ukusichazela kabanzi ngalolu daba. Mfundisi asikunika ithuba ubingelele emphakathini usichazele ukuthi umfundisi bani, igama lebandla. Sanibonani nonke egameni lenkosi uJesu Kristu wa Nazareta. Nikhuluma nomfundisi uApostle Elijah ebandleni lase Christ for All Nation eThembisa. Khona la ecaleni. Khona la Extension 7 actually. Oh, Extension 7. Oh, okay. Mfundisi siyazi ukuthi asikuvakashele ngeindaba ezinhle. Kwenzakalani? Because mangibheka security yenu it looks tight na yonke into. Kwenzakaleni kahle kahle? Yesterday uma ngibuya emsebenzini ngithole ukuthi bandleni kudekeziwe kuthathwe wonke ama instruments. Yeah. But uma ngibheka security still yiyo le tight the way it is, kubonakala ukuthi it was a prepared mission. Yeah. Awusithatha usibeke mhlambe uchazela umuntu ongazi njengoba sinawe la le room okuyilona osikhomba lona nale ndawo sikhomba zona kwenzakala. Uma ungabheka kule room la ama instruments bekahlala khona kukhona into ezifana like maybe 5 wama indawo zokulokha zonke bezilokhiwe kahle, everything is right. But kunezinto lezi zisetshenzisiwe just ukuphula kubonisa ukuthi it wasn't just into evele out of nowhere, it was a prepared issue. Yebo. So konke kufika kwaphulwa sithola wonke ama instruments akhishio athethwe. Yeah. Bangene kanjani mawubheka labantu khona la kuphulwe khona bangenwa kwenzakaleni? Almost tracer ngalendlela kungene ngakhona kungene from the front door. La ku front door kubonakala kungenwe kahle ngesikhiya bavula, but ukuvula kwabo it's so amazing ngoba bavule baphinda bakhiya ngoba kuhlala abantu at the front part, so kuphinde kwakhiya but the exit point basebenzise iwindow, basebenzisa nomnyango wangale endleleni ngoba bebakuzozwakala umsindo ngoba the instruments ayasinda. Yeah, so bafike bavula iwindow ngale bakhipha nomnyango ngale baphula baphuma kiyo. Tell me about this room, the tight ones in terms of the security. Share ukuthi mawubheka kuhamba kanjani ila ema equipment abekhona noma instrument. Awusichazele kabanzi. The like I room nje lona ngobungalo ngendlela lakheke ngayo ne safety. I room ngalendlela lengayo phezulu kune safety butler esiyenzile emaceleni kufakwe I steel all over around. Ukuthi kungabe nendawo la kungakhona ukuthi kungenwa khona even from the wall. So ku tight ku wonke ama side. Eminyango kune iminyango A2 la enama inganangana nama locks are strong kakhulu. But noma kunjalo kuphuliwe the way it is. Nikwazile ukubikela amaphoyisa? Sivulile icase izolo bazile bayenza ama fingerprints and then noku try ku investigate abakwenzile. Mangasithatha usibeke mhlambe ezintweni uyakhumbula yini ukuthi ngokwe equipment ebikhona yebandla yini nani ocabanga ukuthi ke ithathiwe? Into eyithathiwe lapha kwakhona 2 ama single subwoofers and then turbo sound awu 2 now, and then kwaba na QU 32 Allen and Health 32 channel mixer, and then kwaba khona Allen and Health B
AB 168 portable audio pack. Lawo bekayenza 8 audio interface stage box for GLD plus extender. And then kwaphinda kwaba 12 hybrid microphone with 2 receivers with case. Kwaphinda kwaba na 2 show microphone with 1 receiver. Kwaba na 1 mix crossover. Kwaba na Conmosius 61 key with case leyo keyboard. Another one kwaphinda kwaba na 2 ama-table sound speakers. Another keyboard yati Concross 81 keys with case. Kwaba na lead guitar, kwaba na snare drum, kwaba na 3 table sound wedge, kwaba na stage box. Izo zonke ezithathiwe. Zonke zithathiwe. Lithini lakho emphakathini mhlambe kukhona umuntu obonile noma umuntu ongezwa or khona la kuthiwa sidayiswa khona ungathini? Into le singadinga ukuthi zona zibuye. Yebo. Mhlambe makhona umuntu onolwazi. Uma khona umuntu onolwazi. Yebo, singakuthokozela kakhulu ke lokho. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uPhenyi Bheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe ubanele uBrazo okwasondlo kanti ke umbiko esuqopha eExtension 7 khona lapha endaweni yasethembisa.